Yonke into ayiwina emhlabeni ku spirit world ayisebenzi. Yonke into ayiwinile, sihlobo sami, ungafunda uze uyosithela, ufaka amajazi anhlobo nhlobo, ugraduate, ku wonderful lokho, siyakubongisa ngoba saya nathi ezikolweni, kuhle kakhulu. Kodwa ufune ngisho, bazalwane, kusiza incosana. Lo Jesu Kristu uphethe ilist, bafethu, enamagama ethu sonke. Makalibiza igama lakho, awuphiki. I went to sleep, bafethu, ntambama as usual, ngakhuluma nabantu engikhuluma nabo efonini, savayelisana, ngangena embhedeni, ngalala mina. Hayi man, ngawo 3 eyintatha kusa ngiyezwa in my sleep, I'm still asleep, in my sleep I could feel ukuthi there's something wrong with my body. My body was vibrating like hardly so. Umzimba wami uyavibrate, vibrate like I like abanye abantu abavamise ukuba nama nightmare bangafakaza nami. Kukhona ukuthi mawune nightmare, uphupha kabi, a boot Chris, ufune kuvuka from the nightmare ukuthi I just want to wake up so that I can cut it off, ukuthi when you get to hell, you gonna scream your sins without anyone asking you. Esihogweni, bazalwane, uyayimemeza izono zakho, abakuncengi, abakubuza, usuke ungakacelwa ukuthi zisho. You just scream your sins. Uyayimemeza izono zakho esihogweni ungakabuzwa. Udubula abantu wena, ushaya abantu, ube ngibhongoza ukuthi uyashaya nawe, wasaba abantu, ube nesibhamu enqulwini. Hayi, khona la uyakhona, sihlobo sami, lapha ikhali zakho isala ngemva lapha kwenye indawo. There's a force in hell, kunomoya. Welcome to the Derby Show. Of course, I go by the name Christmas. I'm doing the best show even James knows. Otherwise, on camera and sound as usual. I got my man James, and on my right, I got my man Gandam Nang. Igama lami nguChristmas, ngwakunene, ngwakaMadonsela, ngumtimande, ngubhambulu ngingabambili zeza nonina ekhakho nina kamntamo. I just acknowledge. Otherwise, James, before we start the show, you have to tell me the time so we'll know if it's grace. My brother, we on grace. Oh, we're on grace. Grace, yabona kuyakhanya namhlanje. White. It's God's time. Ey, ey, awona manje seshanga ama white, abantu abeza la sebegqoka white. Yini, bafethu? Ayikumele ngiyofuna isuit white manje, James. Ana ngifike nesuit white. Ngishayele nje ukuthi akukhona abayongikhuluma. Bethi ngiyayitshela. Kanti angiyitsheli, yazi. Angiyitsheli ukuthi ngoba nje kuthe nje white ngalelo la. Sebe yeah. Itata litsini ixesha? Ah, we on grace, baba. Ixesha likaYesu. Ixesha likaYesu. Yes. Awu, ndiyabulela, mntakwethu. Thini ngesudu emhlophe? Ngayithenga. Awumele uyothengelwa yini, mfana? Awu, hey. Hayi, Awu. Futhi uzolanda umuntu ozokuthunga. Ama ay ya, okay, ku right, yasasidlule lapho. Nalabantu bakhe abathungayo, uyawabona nje labantu abathungayo la ikazi ukuthi hey, ngathungelwa nje, ngingathungelwa abasemkhathini, ngathungelwa nje, ngathungelwa isudu ebhekele emumva, ahleka jabule lo, athi, "Hey, namthungelo Chris, shaya ngekinobho elibomvu." Ngithi, "Hayi, hayi, hayi." Ishaya ngesudu enehoodie ngapha, faka uyilwane. Hayi. I'm with my brother. Okay, if you're new to the channel, well, please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. Don't skip the ads. If you wanna donate, the details are on after disclaimer. Thank you so much for the love and your support. You guys, I love you so much. Yes. Yeah, I'm with my brother looking white. Yeah, I'm so white. So white. Yeah. Ngicela nje usitshele ukuthi emakhaya ubani, uphumaphi, ngoba bona wabona nje insizwe enhle. Yini masuyibona again, madala, kwenzeka kanjani? Niyahamba niyogeza samoya? The blood, the blood. It's all about the blood. Which is why you always say that the blood of Jesus Christ is so precious. So if you are washed with this blood, that's how you look. That's why I'm looking white, representing the kingdom of God. Kuze uNkulunkulu ajabule, because Jesu Christ ungukukhanya kwaleli zwe. So since Jesus Christ is the light of this world, so ilight lakhe li-reflecta kithi as abazalwane, so we also have to show the light, njengoba shilo in the book of Matthew chapter 5 ukuthi thina we are also the light of this world. So that's why I'm wearing like so, and that's why I'm glowing. It's because of his blood, and his blood is also our strength. So Ya, ngiyabonga kakhulu kwakwamukeleka la ekhaya. Ngiyanibonga bafethu. Simbonga kakhulu uJesu Kristu, inkosi yokuphila, inkosi yokuthula, nenkosi yokulunga, osilondile izindleleni zonke wasibeka la. Sibonge kakhulu ngeChrist Network, athi uNkulunkulu angayibusisa abundantly. So it's far away from home. Ngiqhamuka eMpumalanga ke, ngumduduzi igama, ngwakaVilakazi isibongo. So ngiqhamuka kakhulu emakhaya, emakhaya, emakhaya impela, but nje Mapha amakhaya akho? From Ermelo, Ermelo. So iErmelo kahle kahle idorobha esithenga kulo thina le eMpumalanga, and then mina ngihlala futhi andlule Ermelo, it's 100 k's endaweni yaseFeni, eFeni, esabelweni. So sihlala esabelweni nje, indawo esaphiwa. Ngiyabona. So Lapha eFeni kunezabelo lapha. Yes, kunezabelo. Ngihlala eFeni. Ninawo ugesi futhi? Sinawo ugesi, yes. Oh. No, sekuyilokishi manje, akusike emakhaya Oh, kanje. Manje ungathi yazi mina kithi baqeda ukufaka ugesi las lisiyaganda ne ntshethe ekhaya sekunogesi. Hey, so yini ngcono namadoda ethi ekhaya, ekhaya isakithi seFryhead. Oh yeah. Yeah, okay. but emakhaya Yeah, emakhaya uyaphuma kakhulu. No, kithi baqeda ayisitofu. ukufaka nje ugesi manje, ugogo uthi ufuna isitofu seyinkuni, kodwa engabe sidinga isitofu sogesi. Oh, Yababona, yeah. siwajwayele. Uyawajwayela, yeah. Ngithi bana gogo. I know kithi sekuselokishini because nje ayiseyilokishi, seyindawo enkulu ehlangene. So ziyi-2, kunefeni 1 ngale nefeni 2 ngapha. So then le feni ngapha yakhiwe emuva, so that's why we call it feni 2. But then ngibusisekile nje, truly speaking bafethu, all the way from eMpumalanga, uthi uNkulunkulu angenzele umusa. Angisilutho ke mina, ngimengisa nje ivangeli lakhe, njengoba umpostoli Paul abekhala kakhulu ukuthi isiboshwa ngegospel. So sifaswe kakhulu ngale gospel bafethu, ukuthi kufuneka abantu bayazi nethi i-aim kaJesu Kristu akusiko ukwahlulela, akusiko ukujaja abantu, because uthe ezwini lakhe ngesikali noma ngendlela esijaja ngayo abantu, that's how we gonna also be judged. So asikho la ukuthi sizocondemn abazalwane. I-aim kaNkuluNkulu ukufundisa ngokulunga nangokuqonda. The book of 2 Timothy chapter 3 verse 16, uthe lo Moya Oyingcwele makabhala ngesandla sikampostoli Paul, wathi yonke imbhalo, meaning from Genesis to Revelation, wathi yonke imbhalo iphefumulele uNkulunkulu. So which is why we call it the word of God, not the word of Paul, the word of Matthew, the word, no, it's the word of God combined. So konke okulaphana kulezwi ukuvumile uNkulunkulu, but kuthiwa le lembhalo uNkulunkulu uyiphefumulele ukuthi ngayo kufundiswe, kuyalwe, kusolwe, kodwa kuphi? Ekulungeni. Now lento siyenza in love, siyenza ngeqiniso. Asithi masishumela gospel then we condemn. The aim is not to condemn, but is to preach, is to teach, ufaka abantu endleleni eright ngothando. Ingani le gospel, but Chris, saphiwa nathi uNkulunkulu, wasipha uNkulunkulu ngalo Jesu Kristu. So asikwazi ukuthi sibe boastful ngento esayiphiwa. Freely we given, freely we gonna give in love, kodwa ukuthi umuntu kaNkulunkulu aphelele, aphelisele ukwenza imisebenzi yonke emihle. So since gospel engasiyo yethu, sinika uNkulunkulu iglory. In the book of Ephesians chapter 2, uthi Apostle Paul kithi nisindisiwe ngomusa ngokukholwa, konke lokhu akuveli kini. So kungabi khona oyibongayo ngegospel. Oyibonga njani? Kungabi khona oqhoshayo ukuthi nangibona mina ngishumayela everywhere, nginama whole night prayer, akekho umuntu oshumayela njengami, I can speak in tongues. That is being Nebandla boastful. elikhulu. Ya, mina nginebandla elikhulu, ngishumayele e-stadium, ngishumayela. That's being boastful. So you don't belong to Jesus Christ or God once you become arrogant with the gospel, because the gospel belongs to Christ, because he's the center of the gospel. Ngaba ngikho la if it wasn't for him? So ngila to give the glory to him. KuMatthew 5 uthe kithi ukukhanya kwenu makukhanye phambi kwabo bonke abanye abantu, badumise uyihlo sezulwini. So the glory goes to the Father in heaven, hayi kithi. No matter how much I can preach, no matter how much wisdom I can show, but the glory belongs to the Father in heaven, because nguye oqale zonke lezi zinto. Ama revelations enginawo aqhamuke God the Father, aya ku Jesus the Son, to the Holy Spirit, and until afika kimi. So yonke into I'm about to say and speak, nginika uNkulunkulu udumo kanye nabo bonke abazalwane abangisupportayo kule journey yami, abangipha isibindi, abahamba nami, abangi-encourage, because izwi kaNkulunkulu dinga encouragement kakhulu from the Holy Spirit, because every time you speak, you have to speak it through the power of him, through the power of the Holy Spirit, because we can't do anything without the Holy Spirit. Asivele ngoba usungenile, uyabona manje usungenile kuya, ngifuni bese si ngathi siyaphambili ke manje. Vele usitshele ngejourney yakho uma uqala ukwamukela uNkulunkulu, uthi hayi, ngiyangena kuNkulunkulu, but angazi kuzoba kuwe ukuthi uyathanda nokusinika umdu wakudala, uphuma kanjani uya kumdu osenkosini, kuzoba ukuthi ufuna ukuqala kuphi. Okay, nganika kancane since ama testimonies wamathanda kudonsa. Kancane nje. Nami ke bengifana nabanye abafana ekukhuleni kwethu nje. Sidlala ngezinto ezimbi, senza lokho nalokho, because izinto zestrati, izinto esizenzile sonke, mostly ngihlezi ngisho ngithi mina abantu abaningi abeze kuJesu Kristu basindiswa, bangafakaza nami, abezanga abakhanya kuJesu Kristu. Most of us sizena ama pastor besabeka la. Mawuthi ayibuka ipast yakhe emva, ijabulisa namanje, just because our sins and everything were washed away by the precious blood of Jesus Christ. So we can just look ngamehlo nje, ubuke emva ukuthi, hey, ngake ngaba nje, I'm not proud of those sins, I'm not proud of my past. But then siyazi ukuthi sesababasha kuJesu Kristu, lisho njalo izwi lakhe. But then nami ngangumfana nje ukukhuleni kwami, mina ke ngangamfuni kakhulu uNkulunkulu, ngoba abangane enganginabo ekukhuleni kwami babemthanda kakhulu uNkulunkulu. Emakhaya kuba bebafundisa uNkulunkulu, besindisiwe, beye enkonzweni. Angithanda kakhulu ibhola mina. Babethe abangani bami abebesuka ebholeni, "Hey mfowethu, sesiyogeza siye emasontweni." Ngithi, "Hey, naqala ke ngalamasonto, naqala. Kodwa nibafana banjani nina abayilima kanje? Nisonta, nisonta ini? Yini nisonta kuthini? Lento yokusonta mos kwenza ukuthi ube silima." Kusho mina ngisho kubo, why kungadlalwa nje ibhola all day long? Why kungadlalwa ibhola? Ikolo zivaliwe, azidlaleni ibhola. UNkulunkulu wokuthini? Ngingamazi uNkulunkulu, ngoba bafethu ngempela uma ungamazi uNkulunkulu usukuneshow ukuthi wena ukahle, usukuneshow ukuthi uhlakaniphile. Ngenkathi sosekukhanyeni kaJesu Kristu, ubuka emva, uyabuka ukuthi kube ngafa lapha mosi vele ngabe ngicondemnation, ubuka indlela ophila ngayo. So then waba nomusa ke uNkulunkulu, safunda ke khona, safunda, uzosahamba saya ekolweni enkulu la kaqala kungithanda khona uNkulunkulu. UNkulunkulu ngabona ukuthi, ey, izinto eziningi nendlela engiphila ngayo nendlela engihamba ngayo ayisi right. Ngaqala nje ngadelete izinto ngawani, ngabatshela abangani bami engangifunda nabo esikoleni, bathi, "Hawu, namanga uzawubuyela kulezi zinto zethu eziningi." Ngathi mina, "Hayi, angibuyeli." Then kwahamba kwahamba, kanti ke ngabo 2016, 2017, 2018 uNkulunkulu aqala ukungibiza kakhulu lapho, ngoba abenginama visions amaningi. Ngaqala ukusaba lapho, ngathi, hey, ngathi sengiqala kusanganelwa ikhanda. Bengibona izinto eziningi ezingabonwa ngabantu. Nawo bengithi mangitshela abantu, now into ekufanele engifuna ukuthi ngicacise, abafowethu, iIQ yethu ayisoze yalingana neIQ kaNkuluNkulu. In the book of Isaiah chapter 55 kunesihloko lapha lesithi isimemo sokusindiswa. So ngila kasho khona uNkulunkulu uthi, "Njengamazulu aphakeme, kanjalo imicabango yami iphakeme kuneyenu, nezindlela zami ziphakeme kunezenu." Manje uNkulunkulu ufundisa thina ukuthi ama IQs ethu awasoze amatcha eyakhe, ngoba uma check in the book of Isaiah ko chapter 39 38 lapho uthi uNkulunkulu, "Mina ngisho ebuleni bami, ngisho ubulima bami, the day of my foolishness," uthi, "ngalelanga engisilima ngalo mina eJehova, kodwa still ubulima bami buhlakaniphile kunokuhlakanipha kwenu nini abantu emhlabeni." So manje ke ngaleyo ndlela leyo ke usuke uthi wena uhamba kahle, ungazi ukuthi uhamba kabi. So then uNkulunkulu kwaqala ukungikhombisa izinto. Bengithi ngalala nje, ngilele, ngibona ezulwini ilanga libe yi3, ilanga ngibona amalanga libe yi3, nenyanga zibe yi3. Lezulwini bekuvuleka, ngibona izindlu, like bengiba nalento eyabona nguStefan in the book of Acts, ibizwa ngeopen heaven. Lezo zinto kuvele kuvuleka izulu, ula emhlabeni wena ubone phakathi ezulwini ukuthi kwenzekani. So then ama encounters amabe maningi. Now remember, angasindiswa, ngimazi uNkulunkulu, ngiyamala ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngami, ngiyahlanya or something, until ngibiza omunye umfundisi ke khona le emakhaya, thi, "Mfundisi, ey, nginenkinga la, yazi manje mangilala kwenzeka lokhu nalokhu." Mfundisi amangale, ahamba akhuleke, abuya ngibiza amalanga, nathi, "Awubuye ndoda, uNkulunkulu ungimangazile ngendaba yokubizwa kwakho la. uNkulunkulu ngitshengisa amanye amandla amakhulu akunika wona. That's why mose kuso." Wathi, "Yabona, ngizakutshela iqiniso, kube bekungasiki ukuthi sibafundise abanomona ngapha noma abantu abangenzi izinto ekahle, funa ngabe usekudeni kakhulu ngale gospel akunika yona uNkulunkulu. Mfana wami," uthi, "uNkulunkulu kimi, makunabantu abangu10 la abagulayo, fanele ukhuleke wena kusinde 8, ngamane kufe 2. Makunabantu abangu10 abangasindiswa la, fanele ushumayele wena, le 8 isindiswa, ngamane kubaleke 2 babuyele ezweni. Indlela uNkulunkulu akubize ngayo, thina sibafundisa zange sibizwa ngale ndlela." Manje ke ubuka izinto bengimtshela ngazo ukuthi ngibona ini na, because like bengibona everything, namanje ngisabona everything, and ngimnika kakhulu uNkulunkulu udumo, bafethu, ngoba i portion kaMprofeti uHezekiel wanginika yona njengoba injalo, iportion kaMprofeti uDaniel, iportion kaMprofeti uDaniel wanginika yona njengoba injalo. Lama portion okubona izinto even beyond, even kumoya awonke la kimaphelela, ama portion abo Elijah nginawo, indlela uNkulunkulu angibusisa ngayo, because mina ngabeka ikhanda phansi, but Chris, ngihamba imihlangano yama politician, angikhombise nje, athi, "Awubuke nabo abakhuluma ini." Like akwenzeke kimi uze umuntu athi, "Ngiphuphile, ngibona abantu," kodwa emehlweni angababoni. Mina I just see everything like clearly. Ngibona wonke umuntu, even abantu engibaziyo nengabazi, nokuthi bakhuluma ngani. Ngibona ukuthi ubani uthi, ubani uthi, bavumelana ngani, whatever plan abasuke bayikhuluma ngayo. I just know everything, I just see everything. Yonke into ngiyibona iseze ngakafiki. I just know. And even abanye abantu abasondele nami noma bebaplana in against me, I just know. And ngizofika kini nginiqhawule, ngipretend as if nothing is happening. I just know exactly ukuthi Bhuti Chris utheni kumfethu uGandhi, umfethu uGandhi utheni kuBhuti James, yonke I just know everything. But ngizofika ngi-shake your hands, ngismile, ngibe right. I won't ask you anything. I just know kodwa ukuthi nitheni, nini niplana ini. So 2018, the very same mfundisi bengembizile wangithatha, kwangiletha kuNkulunkulu, wangithatha ke, ngahamba ngabhajathiswa. And then ngabhajathiswa ke 2018, and then I was filled with the person of the Holy Spirit, as uJesu Christ revealed in the book of John 3, akhuluma noNicodemus ukuthi asikwazi ukuya ezulwini ngaphandle kokuzalwa kabusha. He was talking about i-baptism. Ngaphandle kwe-baptism you are nothing, because lamanzi ayisymbol ye yethuna. Kudala igospel ingakambulelwa kahle kithi, abafundisi ababesibhabhathiza ngalezo nkathi, abantwana benkosi abesebenza, babekufaka emanzini kawu-3, Bhuti Chris. Babethi ke manje, egameni likayise, bathi njo, bathi egameni lendodana, bathi njo, nelikamoya, bakufake kathathu. Kanti manje that's not how it's done. Akafi umuntu kang-3, umuntu ufa kanye. So amanzi ayisymbol yethuna for thina. Kuze siye emanzini, uxolelo, uJesu Kristu kubiza ngoxolelo lezono zethu, ufanele ungene emanzini. So ufakwa kanye emanzini, ithuna ke lelo, you die. And then makakuphakamisa umfundisi now, kusho ukuthi you are the new creation akhuluma ngayo Apostle Paul in the book of Colossians chapter 3. Uthi mangabe navuswa noJesu Kristu, he's speaking about the baptism of water, because we were dead masingena emanzini, we and now we were risen up. So since savuswa, uthi mangabe navuswa noKristu ke manje, nakani kwaphezulu, ningasanako kwaphansi, ngoba kuqala beni creation yalomhlaba. That's why kuJohn 3 uthi okuzelwe ngamanzi ngokukaNkuluNkulu nokuzelwe uNkulunkulu kwamanje kuyalinqoba izwe. Uyavuma na John walegcina kweBhayibheli? So ufanele ukuthi uzalwe ngenyama ngumzali wakho la emhlabeni, and then bese sozalwa yini manje? Ngamanzi. Uzozalwa nangokamoya oyingcwele. Kusho ukuthini manje? You belong to God, you are the new creation. So Colossians 3, Apostle Paul ukhuluma ukuthi manje ngoba senizelwe kabusha, navuswa emanzini, ethuneni leni elingamanzi, navuswa noKristu, focusani entweni zaphezulu, aze asho athi la uJesu Kristu ongukuphila kwenu la kahleli khona, so that makabuya uJesu Kristu nge-second coming, nize nenze njani? Nifane naye. Lo Jesu Kristu uyisymbol kaNkuluNkulu. Why? Ngoba sisazofaka thina, ngithi manje, imizimba emhlophe ikhazenyuliswe ngerapture. Le ncwadi ayithola in the book of second First Thessalonians chapter 4 verse 16 17. Apostle Paul usitshela ukuthi uJesu Kristu uthe ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ngevoice yearchangel nangecilo nangezwi elikhulu likaNkuluNkulu. Angeke athumele uJesu Kristu. Wathi ke manje abafele kuKristu, he specified, akakhulumanga ngezoni, akakhulumanga ngabantu abafele esonweni, uthe abafele kuKristu bayavuka kuqala. Athi ke nathi, ngoba ngesife sonke, uJesu Kristu ofika abanye bayobe baphila emhlabeni kanje, athi nathi sohlithwa silandele laba abavuka emathuneni kuqala, bahlangana noJesu Kristu phezulu. Athi nathi sawuhlithwa bese sihlale nenkosi phezulu. Athi ke duduzanani ngalawo mazwi. Ijourney yami ke leyo ke, ngingakangeni kuma testimony. Ngiyabonga. Asingene ku Asingene ku Yeah. Okay, 2021 ke manje, zonkhombisile uNkulunkulu zonke lezi zinto. 2020, before kufika i-COVID, I knew about i-COVID because the Holy Spirit, as I said, he reveals everything to me clearly. So I knew about the COVID-19. Abantu aseceleni kwami ngabafundisa ukuthi kuzofika isifo so kushiwo lokhu nalokhu nalokhu. Yonke into eyashiwo ngo2020, ngangivele ngikhulume before mina ngo2019 ukuthi izoba khona. Ngasho futhi ukuthi bazothini, yenzani, njani, kwenziwe ini, zonke lezo zinto lezo. Okay, angithathile uNkulunkulu, he took out my spirit, wangibeka eZimbabwe. Ngathi mangifika eZimbabwe, I never been to Zimbabwe, but then in my sleep he took me to Zimbabwe. It was for the second time actually, because first time he took me to Zimbabwe to preach the gospel. Uyangitransforma kumina uNkulunkulu. Transformation yini? Lokuthi, brother Chris, in your sleep, when you are fast asleep, God can take you to New York to preach the gospel, and abantu bayakubona literally so eNew York preaching the word, whereas you are in South Africa sleeping in your bed. Utransforma kanjalo uNkulunkulu. Abantu abaningi abanama encounter abazazi lezo zinto. So wakwangitransforma ngibeke eZimbabwe. I was preaching the word, the gospel of God etradini zakhona, and then he sent some sort of aeroplane eZimbabwe, yangithatha ngilethe ekhaya. Second time in 2020 he took me back to Zimbabwe, not to preach the gospel. Lapho ngayibona ngisehlathini. There was a forest, a huge forest. Ngangisehlathini laphana nginabantu nje, they were speaking an unknown language labantu baseZimbabwe, until one of them came unto me, wathi kimi, "Mfowethu, ngoba ngiyabona ukuthi awubezwa labantu laba bathi kuzofika amasotsha manje la. Mawasifika lamasotsha la, sikhanda singekho ezindlini, azosidubula aphinde futhi asibophe." So lapha ehlathini eBoot Chris kwakunezindlu zingama glass houses, njengamajeke lawo sithela kuyijuice emakhaya. Zazinjalo, zima cube nje. Le ndlu iyodwa yayinela abantu abawu2 noma abantu abawu3, iyinde, ingumntshuntshu nje kanje. And then sathi masisuka nalabantu asangitshelile lo ngale language engiunderstandayo, sangena kulezi ndlu. Vele nje azange kuthatha isikhathi esigakanani, aqhamuka amasotsha aphethe ibhamu enkulu, abuka khayiza la. Wawuthi uma ungaphandle kwale ndlu wababona abantu abaphakathi, abantu abaphakathi bebabona ngaphandle. So we could see the soldiers outside of these houses, but now ayesibona lamasotsha, kodwa abengasibopha, angasidubuli because we were inside. Now kwaqala i-lockdown e-South Africa. When I asked the Holy Spirit, wathi, "Moya Engcwele, I told you mos, I showed you ngenkathi ngikuthathe kumikise eZimbabwe mos, ngikukhombisa ukuthi kuthiwa ngenani ezindlini, kuzoqhamuka amasotsha anibopha, nidubule mani ngaphandle. Phela that was a lockdown yala South Africa, ezweni lakho. That's what I showed you there." So then before ama encounters ami esihogo maningi kakhulu, amanye ngiyoke ngene kuwo ngelinye ilanga. But then 2021 10 June, bazalwane, uJesu Christ abethanda ukuthi, "Verily, verily, I say unto you," because every time he started speaking, he was speaking nothing but the truth. Mina ka I have nothing to gain ukuthi ngisuke, bazalwane, ngizoqamba amanga ku media, ngisuke ngihamba izwe elingaka ngizoqamba amanga. Igospel engiyipreachayo ngeyokuphuca uSathane all the souls, yonke imoya edukile, laba abantwana bakithi. But Chris, uJesu Christ enkathi went to Calvary and wathi, "It is done, it is finished," wafela thina sonke, wafela abamthandayo nabangamthandi, wafela abakholwayo nabangakholwayo. So sonke we were counted at Calvary nje. That's why every time we pray, we speak about the power of the cross, because that cross namhlanje isene power. Izono zethu isenamathele kuleya cross. Akekho uSathane, ayikho into uSathane angayenza yona. So then on that particular day, I was not depressed. I was not sick. I was just safe and sound, bazalwane. I'm speaking the truth. Ngangiphila saka. I knocked off from work ngo4 ntambama as usual. Ngaqonda kwami ke, ngihlala ngedwa ke. Wayekhona umuntu angizwana naye that particular time, but then we were not married. Sasithandana nje, lento ethu esibiza ngomjolo. Sasenza leyo nto leyo ke. So wayehlala ekhaya kubo, nami ngihlala ngedwa kwami. Mina ke indlu yami iwu four room, ine garage, bese uba i-bedroom, siyayikhishi, seyi-dining room, siyayikhishi. Okay, ngafika ekhaya ntambama ke, ngenza nje imisebenzi yami ke. Ngindoda ebambayo ke ezandleni mina, ngikhuthele nje impela la. Ngifika ekhaya, ngaklina ntambama, ngageza amabhodi, izitsha zami, ngapheka, ngenza yonke lento ntambama, nga-ayina, ngilungiselela impahla zami zasemsebenzini zakusasa, not knowing ukuthi I'm going phela. Which is why, bazalwane, in the book of Matthew 25, la khathi uJesu Christ akhuluma ngeparable ya 10 virgins, intombi ezishumi, lapha namasaqeda leyo parable yakhe, uthi uJesu Christ, "Ngenxa yaloko ke lindani, ngoba nilazi usuku nehora." Into engiyithanda, abazalwane, kuJesu Christ, you have to underline each and every single word Jesus Christ says. Yonke into uJesu ayikhulume lapha kulezi elingcwele, bazalwane, injengoba injalo. Mawufika ku spirit world, awuphiki ngale. Yonke into ayishilo injengoba injalo. So mawuthi uJesu Christ, "Lindani ngoba nilazi usuku nehora," ku Matthew 25, he knew exactly what he was talking about. Manje awunalanga lonke emhlabeni. Emhlabeni usuka noma nini, and it doesn't matter ukuthi unemali, wafunda wena, wagogoda, unama masters, une degree, unama property, u-owner in ku spirit world, all of those things, they don't matter. You are just a nobody ku spirit world. Abakwazi lapho, lapha abakusabi ku spirit world, abakusabi phela. Lo uthi la emhlabeni ungibhongoza wena, unemali, mawufika abantu bathula izigqoko, uyasalutha, kuthiwe nangibrabani. There is no such ku spirit world. Futhi anazi, bazalwane, lapha banijahe kanjani. Mawungakholwa, the demons can't wait for you. Bakujahe ngendlela esimanga spirit world. Mawungakholwa, bahleka kanjani ngalo, because basebenzisa lo moya, the spirit of deception. Spirit of deception lekhathi ukhanda umuntu adukile, aduke ngempela sebumnyameni, only to find ukuthi yena wazi ukuthi uhamba kahle, and you can't tell them anything because they know ukuthi they are correct in their way of belief. So I'm not there for now. Okay, I went to sleep, bafowethu, ntambama as usual. Ngakhuluma nabantu engikhuluma nabo efonini, savayelisana, ngangena embhedeni, ngalala mina. Hayi man, ngawo 3 eyintatha kusa ngiyezwa in my sleep, I'm still asleep, in my sleep I could feel ukuthi there's something wrong with my body. My body was vibrating like hardly so. Umzimba wami uyavibrate, vibrate like I like abanye abantu abavamise ukuba nama nightmare bangafakaza nami. Kukhona ukuthi mawune nightmare uphupha kabi, ebut Chris, ufune kuvuka from the nightmare ukuthi I just want to wake up so that I can cut it off, because it's tormenting me. That's how I felt. I wanted to wake up because I could see there's something wrong with my body, but I couldn't figure it out what exactly it was. But then I couldn't. uNkulunkulu wadonsa umoya wami. Bazalwane, ngicela ukusho ukuthi izinto eziningi, especially ezikamoya, azi understandeki, so don't bother yourself trying to understand them. Azi understandeki, awekho amagama okuyichaza ezinye izinto zikaNkulunkulu. They are simply undescribable until zikuvelele. You gonna understand them, bazalwane. But then ngizozama ukuthi ngamagama ngichaze ukuthi nikholele ukuthi ni understand. Okay, wakhipha umoya wami uNkulunkulu wami. Mina ke la ngihlala khona esabelweni, but Chris, ngifike 2006, ngisuka le Piet Retief, khule Piet Retief, ngifunda khona iprimary yami, ngenza khona izinto zami eziningi. Ngifike sengimdala ke lingapha 2006, so it's about 20 years and stuff ngise ngila kule ndawo engihlala kuyo. But then ngalobusuku lobo uNkulunkulu wakhipha umoya wami back to ePiet Retief, ekhaya elidala kwagogo la ngakhulela khona. Ngibona ngilele embhedeni wami wakudala engakhula ngilala kuwo. Ngiyayibuza ke ukuthi ngifika kanjani manje la? Mina ngiyazi sengahlala kami phela le, ngifika kanjani la? Ngithe ngisacabanga lezo zinto, abazalwane, ngokuhlakanipha kwakhe uNkulunkulu, ngoba iwisdom yakhe ayiphenywa, ukuqonda kwakhe akuphenywa, wathatha umuntu wesifazane ngesandla sakhe, wamhlohla la khanda lami. Ngikhuluma iqiniso. Uthe angamfaka la khanda lami kule journey yami, I started masturbation, bazalwane. I started masturbating. Ngamasturbate, bazalwane. Sikubiza indlwabo ngesiZulu lokho, kushaya indlwabo, masturbation. Ngamasturbate kule journey yami, bazalwane. Remember ukuthi masturbation is nothing but a sin phela. You're not going to heaven phela nge-masturbation phela. Phela siya we all know ukuthi masturbation invented from hell. Noma ungumuntu wesifazane noma ungumuntu wesilisa, umfowethu, phela when you masturbate ungena nezivalo esihogweni phela. There's no way. That's why masturbation emnandi kangaka, because it is accompanied by the demons. Mnandi kabi phela lento. Woku bazalwane, ngeke, futhi Chris, ngendlela engimboka khona uNkulunkulu phela, mina ngangimasturbate mina, bafowethu, hayi into okudlala. Ngiyabona abantu bathi bamasturbate abadlala, mina ngangiyi-legend, ngangiyi-legend mina ekumasturbateni. Like ngangalali mina, bekulala ngabo 4 ekuseni, but Chris, Wenza ulokhu the uyayenza. whole night. Mina I could masturbate the whole night phela, the whole, mina bengalali. Awukhathali, awukhathali. Ngendlela engangihlala ngedwa ngakhona, wawungabona njalo ngihlezi ngineke ithawula lami uthi hayi, bamvasha lo bhuti. No, I was doing it on my own phela. And manje inkinga masuqedile, mina bengiyisola nami, ngangake ngayenza. Akwenzeki phela ungayisola phela, you know. Iyo into eyangiyekisa ukuthi hey, after the feeling, it's like bengenzelani, bengenzelani? And ulahlekile nawe, uyayinyanya, you can see ukuthi I'm useless phela. Kodwa ngenzani, uNkulunkulu wami, kodwa That's how we all feel. Yeah, oh, nawe ubufila kanjani? Akwazi the sin phela. We all have the Holy Spirit actually. He always convicts us after sinning. Ukushiya wedwa athi buka ke ndoda uthi wenze njani. So mina nganginama site eporn phela, abazalwane, anginama site eporn. Ngangibukela iporn mina, ngize ngiyibukele ngisho iporn yase Asia. Good God. Ngangibuka iporn yase Asia, ihlukile, ihlukile mfethu. Mina ama chapter ngangiwazi onke. Mina ngendlela ngangigcole ngakhona, abazalwane, ufuna ngifakaze phambi kwenu. Ngangibukela ama-porn mina anokuhluka. There's a difference between ama-porn. Kunama-porn abantwana babafana abangangathi abalala nabomama wabo, kube neporn yabo baba abalala namadodakazi abo, kube kuba neporn enormal. Mina ngangibukela iporn yabantwana babafana abalala nabomama wabo. Ngangi-addictive kakhulu, ngangiyithanda kubona umfana akhumula mama wakhe ngendlela. Ngangi-addictive, then ngangalali ebhenki bese bangazi mina ngihlela ukuthenga ama-data ngoba ngibuka lento kusehluthu ukukhanya emnyango, aphela lama data, ngingena ebhenki ngiyathenga, ngizodownloada ngibuke lezi zinto. Ngendlela usathana bengibambe kakhona, bafethu, I'm telling you the truth, that's how the devil operates. Kubantu namanje kunabazalwane abazawufakaza nami la ukuthi basazenza lezi zinto, balala bagona ama laptop, balala bagona amafoni. That's how the devil operates. And lento yenza ubona futhi umuntu uyazi ibaluleke kanjani, because ayide wona mangaze ngisho ukuthi ngangimasturbate because bekulinda umuntu ukuthi kube khona umuntu ovela. And here I am confessing. Sengiyakho nami. Siyakhona la ukukhuluma. Sengiyakhona Chris. Uyayibona? ukuthi nami ayide yabo manje. It's all over, my brother. Abantu bonke abathulile and mostly Christians. Kunama Christian angalala kaka masturbate, esifazane nawesilisa, because it's a net. This thing, it's a net. Ubanjiwe la, asikho lapho. Okay. Okay, going forward, and then ngithe mangiqeda kumasturbate without repenting kule journey yami, kule sono lesi, wathi uNkulunkulu kimi, "Mfana wami, ufile." Ngamara ngifile. Wathi uNkulunkulu, "Ufile, mfana wami, ufile wena." And wathi kimi, "Yabona nje wasofile, ucabanga ukuthi bazothina abantu kuwe ekuseni? Ngoba bazofika abantu bazokuhlola, bafice ufile, bafice umzimba wakho nje." Uthi uNkulunkulu makathi kimi bafice umzimba wakho nje, sengiyi-2 phela, brother Chris, sengiyi-2 ngila mina. I could see my dead body manje embhedeni. I see ukuthi phela yimloya, kodwa uNkulunkulu uthi ke, "Ucabanga ukuthi bazothina abantu uma bafika ekuseni bafice umzimba wakho nje?" Mangibuka ukuthi uthini uNkulunkulu makathi mabafika umzimba wami nje, umzimba wami wonke, bafethu, was covered in sperms. Ngangiqala mina kubona ama sperms angaka. I'm speaking the truth. Wonke bekungathi ngithelwe ngendishi ama sperms, umhlophe hu uncinci. Uthi uNkulunkulu, "Bazothina abantu mabafica umzimba wakho nje ekuseni?" Hayibo, mangisamazwe ngiloko, wangisusa ePiet Retief, took me back to my house ke manje la ngihlala khona manje. Ngiyazi umzimba wami ubuyelile, umoya wami ubuyelile emzimbeni. Mangithi ngifuna ukuvula amehlo, waphinda wathi, "Ngithe kuwofile." That's when, bazalwane, I started to get frustrated because now sengisengikwami manje, my own home, my body is dead. I'm la, I am the spirit, because we are the spirit, this is the flesh. It has got nothing to do with anything. But we are the Mdu nje. When you call me, the spirit is Mdu. Ngimoya mina, not the flesh. Ngaphuma ke ekamereni frustrated ukuthi ngifa njani. Ngandlula e-dining room yami, ngashona ekitchen. Mangifika ekitchen, his voice followed me, wathi, "Ngithe kuwo ufile." Bazalwane, I just want to clarify something. Kubo bonke abezwayo. Mawufile, your five senses are more activated than now. But Chris, when you're dead, you smell more, you feel more, you see more, you touch more. Your five senses are more activated than now. Njengoba siphila, bazalwane, asazi lutho. Linda ufe. When you die, immediately nje when umoya wakho uphuma emzimbeni, you know everything simultaneously, so automatically, so you know everything without anyone telling you. When you die, you just know. And when death approaches you, the person that is about to die, they know. The only people that don't know anything ngulabantu abakusurroundile, noma usesibhedlela, but Chris, noma use-clinic. When you're about to die, you know ukuthi this is death, I'm going now. Ingakho omunye izwa bathi, "Hayi, ucela amanzi," omunye ucele kunikwa lokhu, omunye ucele kushunyayelwa, uthi ebizana umfundisi. When you're about to die, You know. Know ukuthi I'm going. No, you know. Abantu abangazi kulaba laceni kwakho. Wena, you can feel it. You just know. So ngithe uma ngifika ekitchen lami, ekitchen lami, I could see my furniture, I could see my whole house. You see everything phela. When you dead, you are more alive than now. Phela le mpilo esiyiphila manje, bafethu, it's nothing but a warm up. We are warm up la. In the spirit world, it's when you start to live. You can feel even in your muscles, in your bone, in your tissues ukuthi now I'm starting to live. Uthini, bhuti? It's when you start to live in the spirit world. Lana, this is a warm up. Andingaboni, bafethu. That's why when you get to the spirit world, even pain. Mawuthi lamhlabeni bakudubulile, bakugwazile ubuhlungu. No, you are lying. Wait until you get to hell, you're gonna experience pain. Ubuhlungu budedelwe 100% sure. This is the highlight of pain. Highlight of everything, actually. Highlight of everything, because even when you get to heaven, you see things that you never knew in the world. That's why in the book of First Corinthians chapter 2 verse 9, uthi Apostle Paul, lokhu iso elingakakuboni nendlebe engakakuzwa nokungakaveli enhliziyweni yomuntu, uNkulunkulu babekele wona ezulwini abamthandayo. So you can see America, you can see China with their invented technologies and everything. Uthi wena kuhle lapha, I wanna go there, lapha there's everything. No, lithi iBhayibheli, whatever the eye that has not seen yet, kusezulwini. And it's more beauty. Lokho esingakakuboni nokungazange uku-imagine, because uNkulunkulu izinto zakhe zi-beyond i-IQ yethu. So that's why we're longing for heaven, not everything la emhlabeni. So then uthe uNkulunkulu makangitshelile enye into engifuna ukuyisho bafowethu ngisase la. When you dead, you know ukuthi you're not coming back. You just know you're not coming back, you done. Ngikhumbula mina makathi uNkulunkulu kimi, mfana wami, let's go. I remembered my children. Uyabazi ukuthi bangakhi abantu abakho, even when you out of your body, when you are the spirit, you know even their names. Ngakhumbula abantu abami, ngakhumbula la ngisebenza khona. Awu, umsebenzi wami ngiyawushiya ke manje, position yami zawuthathwa ngomunye umuntu. Like ukhumbula everything before you leave this world. Wathi kuNkulunkulu, it's time to go. Sahamba. Now bazalwane, mawufile awuphuma eminyango lesihlala kuyo lamakhaya, ayenzeki lento. Uphuma eminyango mawuphila because you are still in your flesh. Mawufile u-unlimited bazalwane. You can get out of the house from anywhere, from the roof, from the walls, from just anywhere. You unlimited. In the book of John 3, uJesu uthi amakholwa noNicodemus, wathi abantu abangokomoya, the spiritual people, you don't get them, you can't understand them since they are so spiritual. Wathi banjengomoya, umoya uyawuzwa ukuduma kwayo, you can hear the sound of the wind, kodwa uthi uJesu you can't tell ukuthi umoya uqhamukaphi uya kuphi. So that's what happens when you dead. You are unlimited. So mina ngathi mangiphuma emzimbeni wami, uNkulunkulu wathi kimi, it's time to go. I went through the wall bazalwane. I'm telling you the truth. Ngangena emirini mina odongeni phakathi kwe-block stina. When I was inside the block stina, it aku-understandeka. I understand bazalwane, don't try to understand. Aku-understandeka. I know, I know exactly. Ngithe mangiphakathi kwestina on my wall, wathi uNkulunkulu, no mfana wami, ungaphumi la, get out of from the roof. He sucked me back from the stina back into my kitchen. Ngenkathi ngimile lapha, still standing there, something like elevator, yeah, elevator mos ibizwa kanjani, i-cash leyasemamall. Escalator yake. Escalator, exactly, into enjalo yaqhamuka brother. It swept me off my feet, yangikhanga phansi lento, yakhuphuka nami slowly but surely. Ngihamba kamnandi ke nokho, cha, fune ngisho ukuthi kwakumnandi ukukhuphuka kwami ngalento. Ngakhuphuka. When I was about to touch the ceiling with my head, the house disappeared. In a blink of an eye, I was in hell. Now bazalwane, when you are in hell, you know ukuthi usesihogweni. Akekho umuntu ozokutshela. Akekho umuntu okutshelayo. In the spirit world bazalwane, you know everything same time. You don't ask no questions there, you just know. Kwi-spirit world, but Chris, mawubuka le light leli, ungazi ukuthi uqhamuka emhlabeni ufika manje, uyalibuka ngamehlo, you wondering ukuthi what is this. Automatically bakuphendula, this is the light, ngoba ulazi wena. Bakuphendula kanjalo. Without asking. Without asking. You're thinking about They it and know you your get the answer. thoughts phela. Phela ku-spirit world your thoughts are not hidden. Ku-spirit world, when you think, it's like you are screaming, they can read your thoughts. Ngithe mangifika laphana esihogweni, isihogo kabazalwane akusindawo, it's another world, ngumhlaba. Billions wabantu are already there, trillions wabantu are already there ngokungakholwa. Ngithe mangifika lapha, lo mhlaba mkhulu kakhulu bazalwane. Ngathi kwakuke kwema a big ocean or sea, and then lo lwandle lolu lanyamalala. It disappeared on the ground because there were huge cracks. Kwakune-scorch lapha phansi, indawo yakhona i-grey. Kunemsele, like scorch. Mangihamba lapha ngangigxuma ngeke. I was just jumping here and there because there were huge cracks on the ground. Now there was a huge house in front of me, just afar from me. Ngitheke when you're dead, they put a voice in your chest automatically. At least in my experience, that's what happened. Bakufaka i-voice la. Le voice le iyaguide through your journey, your death journey. Le voice la ikutshela anything and everything. Ihamba nawe ila le voice. So le voice le iye yangitshela yathi hamba uyongena lapha kuleya ndlu leyo. Ngaya bazalwane kuleya ndlu leyo. When I got there kule ndlu le, beyakhiwe nje sa face brick inyana inkulu le ndlu. Ngafika ngeminyango, kuneminyango emincane nje njengalesingena kuyo la emakhaya, iminyango ejwayelekile. Ngathi mangibuka odongeni, on the wall there was a writing. Kunesenke laphana njengalawa semahhotela about room 10, room 8, room bani. Lesenke lalifuna kucwebezela kodwa hayi kakhulu nje, liblenkanyana nje. Lesenke leli lanombhalo. There was writing kulesenke leli in Hebrew. Ngiyasazi isiHebheru uma ngisibuka ngamehlo ukuthi yiso leso, kodwa ngikwazi ukusitranslate ukuthi sithini. So le writing le, it was written in Hebrew. So manga understand, ngahlisa amehlo, ngathi ngiyehla nale writing. Ngaphansi kwakubhalwe ngeEnglish, ngaphansi kwale kwalombhalo wesiHebrew kwakubhalwe ngamagama amakhulu ukuthi service room. I know I'm in hell phela. Ngathi mangibona umbhalo othi service room, bazalwane, ngabona ukuthi la phakathi akudlalwa, kufuna ngene khona. Ithe voice scheme, go inside that house. Kodwa ngoba sengibona igama ithi service room, ngathi nje I'm not going in there mina. Ngiyazi kwenzekani lapha phakathi phela, siyakhipha lapha. Now esihogweni abakubuzi, bazalwane, ukuthi uyafuna ukwenza into, uyayenza into lapha, abakuncenge. That's why ngishilo ukuthi ungaba powerful manje, udubula abantu wena, ushaya abantu, ube ngibhongoza ukuthi uyashaya nawe, wasaba abantu, ube nesibhamu enqulwini. Hayi, khona la uyakhona, sihlobo sami, lapha ikhali zakho isala ngemva lapha kwenye indawo. There's a force in hell, kunomoya. Lo moya lona, bazalwane, but Chris ukwenzisa into awukubuzi, yakwenzisa. Bathi mabathi ngena kule ndlu le, ngathi ngiyinqaba ngoba sengibone lo mbhalo service room. Le force le angazi yatshelwa ngibani ukuthi angifuni mina, ngabanjwa yiyo umoya ongabonakali, kodwa uyezwa ukuthi uqukulwa into. Wanqukula lo moya without asking me. Ngangena kule ndlu le ngigurukudela ngaphandle kokuvula umnyango. Umnyango wawungakavulwa, ngangena nje mahala. Ni refer, abazalwane, ukuthi esihogweni ubahambule kanjani in the book of Matthew chapter 23 verse 12. Yeah, I think it's Matthew chapter 23 verse 12. UJesu Kristu ngila kasho khona ukuthi othobile ngiyakumphakamisa. He's talking about heaven. Athi ophakeme ngizakumthobisa, because they humble you in hell. Ningarefera kuleyo ncwadi, abazalwane, because every time you speak, uNkulunkulu kufuneka ayifakazele kulezo zinto, izwi lakhe alihambele kanjalo. So then ngithi uma ngifika lapha phakathi, eBully Chris, i-waiting area, bazalwane, esihogweni there's a waiting area. Uyabhalisa ke, Bully Chris, esihogweni ngezono zakho. Before they torment you, before they burn you, before they do anything to you, they have to know why you there, what are your sins. Njengase reception. Se reception, exactly. Kune reception ke esihogweni. Remember ukuthi there are files. Every time you commit a sin, we have the accusing spirits, the familiar spirits. Ama familiar spirits nginabo moya abangena abantu, baqambela abantu, bamanipulate amaphupho abantu, bathi bona bamadlozi abantu. These are familiar spirits. Yonke imizi lama familiar spirits. Ama familiar spirits as a history each and every family, bazokhokha omkhulu bethu asingabazi thina, because they are immortal, they don't die. Remember ukuthi bona bangumoya. So each and every household has got their own familiar spirits. Ma familiar spirits, they live among us, they sleep with us, they go to us at work, they are everywhere with us. They know your journey, they know your struggles, they know your happiness, they just know everything. Ma familiar spirits. So then benzani? They have the recordings, they have our files. Every time you commit a sin, bathatha lama file, bawatake, bawamikisa into the dark kingdom. They can even go to heaven. That's why if you refer in the book of Revelation chapter 12 verse 10, or maybe Revelation 10 verse chapter 12 verse 12, lithi le Bible, ummangaleli wethu uSathane usimangalela phambi kwethrone kaNkuluNkulu day and night. USathane bamxoshe ezulwini, but he still goes to heaven ayos accuser ngezona esizenza la. He's always there accusing us, but Chris, so ngithi abangifika lapha, yi waiting area mostly. Kunabantu abangabaleki lapha, abazalwane, multitudes of people, abantu abaningi ngendlela eyisimanga. Le ndawo iya le. Makithi labantu, ngiyanothisa bagqoka impahla ezimnyama bonke, all black. Akekho umuntu ofaka impahla eyellow nemhlophe noma njani, bonke bagqoka impahla ezimnyama. Ngithe ngisabuka lokho, ngiqeda kufika, ngimangele, wathi uNkulunkulu kimi ngevoice yakhe la, wathi, "Mfana wami, ake ubuke labantu emhlabeni babiza ngama celebrity ukuthi ababona yini laba abaqhoshayo." Washo nje kanje. Yimi lo ngilula intamo, ngikhayiza, ngibuka all over, ngibuka all over, ngabe nginamanga. Ngizange ngizwe ngwabona ama celebrity. Abanye kuma encounters wabo bayawabona. Angizange ngibone i celebrity mina, kwakugcwele abantu engingabazi, except when I looked on my right hand. Mangithi ngibuka esandleni sami sokudla, there was a brother there. Lo brother ngimazela khona ePiet Retief, ngikhule phansi kwakhe. Ngasuka ePiet Retief njenge teenager until manje ngina 20 years and counting ngingamazi lo bhuti. I don't know whether he died or not, but I found him in hell. Into engifuna ukuyisho, bazalwane, ngesihogo, abangani bakho abafa nino 3 years, uno 4 years wena, mawufika esihogweni ubazi ngathi ubagcina izolo. Uyababo, uyabona ukuthi ngubani lo. Ayikho into ekuphicayo le phambili, but Chris. Lo bhuti ngina 20 years and counting ngingamazi, ngamgcina ngimncane, but when I got to hell I found her ku-waiting area sesihogweni. Ngiya kuyena-ke mina, ngifike ngibingelele, ngizawumetha igama ngoba ufuna abanye bamanzi bese kubonakala ngathi ngithi usesihogweni. Ngizambiza nje ngobhuti Sibusiso. Ngiye kuyena mina, ngithi mina kuye, ungibhuti Sibusiso yini wena? Athi yena, ya, ngingibhuti Sibusiso mina. Ngithi, wazi ngani ukuthi ungibhuti Sibusiso wena? Athi, ngazi ngoba bengifaka izinyo legold, mara balikhiphile la. Manje into engithanda ukuthi bayi-understand abazalwane, uthi kimi umfowethu lo, balikhiphile la, akathi balikhiphe emhlabeni, uthi balikhiphe la. Athi ke lo moya ongcwele bakakhuluma kimi, yonke into esinayo la emhlabeni, we have to repent ngale nto le esiyenzile emhlabeni, especially izinto esizenze emzimbeni wethu. But Chris, we are repent, we are repent ngayo yonke into enze emzimbeni, izinyo lesilver, izinyo legold, i-tattoo yini exactly. So have to repent. Ingani manje okuqala kuyadlula, kuvela okusha. Lo nkulunkulu uyathethela ngoba unomusa. Akusikwethu ukujaja, akusikwethu ukucondemn. Hayi, ngirepentile ndoda, ngirepentile nami lapha. Hayi, ngiyabona, ya, ayikufaki wena, ya. Mfowethu. Ngiyabonga bhuti. Iqiniso phela mina ngilizwa kayi-one, ngilalele, ngithi qedile, angeke uliphinde kabili. Washaya kahle mfowethu. Ngifuna ke bhuti Chris ukuze ngingene kulezo zinto, ngingena ukuthi in the book of 1 Corinthians chapter 15 uthi Apostle Paul, mawukhona umzimba wenyama, ukhona nomzimba kamoya. Usho kanjalo. So yonke into nayo emzimbeni wakho wenyama ikhona emzimbeni kamoya. Le phambili bakujaja ngento bhuti Chris eyenziwe nguwe, abakhulumi ngesono somunye umuntu. Ku-Revelation 2 23 and 24 uthe uJesu Kristu, wonke amabandla azokwazi ukuthi nginguye osethe izinso nenhliziyo, futhi ngizomnika yilowo nalowo wenu ngokwemisebenzi yakhe. So le phambili bakhuluma ngemisebenzi yakho, abakhulumi nge-third person ukuthi umkakho, ubaba wakakho, umntana wakho enzeni. Abakhulumi, bakutshela bathi simlindile, uyeza naye la. So khuluma, so awureferi kumuntu wesithathu, bakhuluma nawe, bakujaja according to your own works or deeds. So lo mfowethu uthini? Wayeshela ukuthi-ke noma ngabe babelikhiphile izinyo legold emhlabeni emzimbeni wakhe, still his spiritual body wawunalo lezinyo legold, uyanalo le. Balikhipha-ke esihogweni. Wangikhombisa igebhu la. Ngithi uma ngisuka kulo mfowethu, ngabuka esandleni sami saka left, kunomunye usesi. Lo sesi ngiyamazi, ngihlala naye namanje laphana kule ndawo, uyaphila. Hawu. Ngiphila, ngihlala naye. Ngathi bangibuye esihogweni, ngaye ekhaya kubo, ngamtshela, ngathi, sesi wami, repent, ngithole esihogweni wena, indaba yakho ilungise noNkulunkulu, because it was the truth. If I was lying, bengeke ngiye khona. Ngaye ekhaya kubo, ngamtshela ukuthi, sesi wami, repent. Naye asazile kimi, uthi, hey bhuti, ngizwe into enjena nje. Ngathi, yes mntana, ngithi ngitholile esihogweni wena, ngikutholele phambili. Aphila, uyaphila namanje ukhona. Okay bazalwane, ngithanda ukucacisa ngalo moya engcwele every time ngikhuluma lezi zinto. Siphila kabili, bantwana benkosi engikhonzayo. La emhlabeni uyaphila la. Mangabe ukholwa, you are already in heaven. Mawungakholwa, you are already in hell. But Chris kwamanje. Biyelani bazalwane in the book of John chapter 3. Nifunda ko verse 18 and 19. UJesu ukhuluma noNicodemus, uthi, Nicodemus, why you understand speech sami? Nginitshela ngezinto zasemhlabeni, you don't understand. Niyaphika. Nizokholwa njani mangitshela ngezinto zasezulwini, because you've never been there? Nizophika mangitshela ngezinto zababa engibuya kuzo, ngoba nginitshela into zasemhlabeni, still you deny. So uthi uJesu Kristu, uthi yena Nicodemus, lo okholwa endodaneni kaNkuluNkulu ezelwe yodwa, uzisho yena, uthi akakahlulelwa, kulindwa ukuthi azashintshe emhlabeni bese yahlulelwa okungenani. Kodwa uthini uJesu? Uthi ongakholwa endodaneni kaNkuluNkulu ezelwe yodwa already sewahlulelwe. Kusho ukuthini? The judgment has already established. Mawungakholwa but Christ, you have a seat in hell lokhu saphila lamhlabeni. Ungaphila la mhlabeni, usebenza kahle, ube nomsebenzi ofensi, ube nemoto zakho, ugqoke kahle, ube na everything, hambele phezulu, abantu bakusouth. But i-problem, if you don't have Jesus Christ in your heart, because thina si-enrichwe kuJesu Kristu, because thina siphuwa la mhlabeni, siyahlupheka la mhlabeni, asinalutho, siyastrugglisha into eningi, but then siyazi ukuthi sine-gold kulo Jesu Kristu, ngoba uyi-gold eli-refined from the furnace of fire. He's been tried and tested lo Jesu Kristu lo, wawina because he was woken up by the power of the Holy Spirit on the third day. So thina sawina kanjalo. Mina noma ngahlupheka for a while mhlawumbe, but I'm rich kuJesu Kristu, mfowethu. So then lo sesi lo ngimthola khona. Ngoba ke manga kahle noNkulunkulu. Ngiyambuka uyangibuka. Manje mangimbuka in my mind kunama thoughts ukuthi ufenini lo sesi. Ngiyayibuza ukuthi sesi wami ufenini ngoba emhlabeni angezwa ngomngcwabo wakhe. Mina I know I'm dead, I'm in hell. Ngibuza ngimangazwa ngiyambuka uyangibuka asikhulumi. Ngihlukane naye. Lapha phambili but Chris, because isihogo bazalwane sinama chambers. There are chambers in hell, something like 351 or so. Ama chambers makamelo. Esihogweni each and every one of us une chamber lakho. Une chamber lakho oyoshiswa utorment okulo esihogweni. Uma ungakholwa ngempela uyi church goer. Ma church goer ukuthi ungumzalwane uyahamba uyahlabela, uyahamba uyaworshipa, uyahamba uyashumela nzani, and then mawufika ekhaya ubuyele ezonweni zakho. Sholo une chamber esihogweni, unekamelo lakho balibekile mntana kithi. You have to repent and change your ways ngokweqiniso. Lapha phambili kunomlilo omkhulu, ubovu. Mangithi nje ngibeka amehlo ami kulomlilo, athi uNkulunkulu ngevoice layo, uyabona mfana wami, kusuka kule kamelo leli nomlilo kuya le phambili. There are chambers. Kulama chamber ke sekunama demon kusuka lapha kuya phambili, kunama demon. Bathomenta abantu, bashisa abantu ke la, suka lapha kuya phambili. Now ana ama chamber, uyayibuza omunye umzalwane. Izono zethu zihlukene bazalwane. Sinabathakathi, sinababulali, sabantu abanomona, sinezifebe, sinabantu abahahayo, sinezidakwa, sinezithuki, sinabantu abakhonza izithombe, sinanani, yonke lento le. Ukhulume ngayo Apostle Paul in the book of 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 11. Wathi ningadukiswa noma ningakhohliswa. Anazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Waqala wabala wathi nayifebe aziyi noma sesilisa noma sesifazane. Mawufeba noma busonta kanjani uyanikela, uyayigqoka ijoyini yakho, uyaswenka ufaka ama kick and bobos, ufaka amabhantshi namasudu. You're not going to heaven. Lento leyo uyenzela udumo leso. It's an entertainment until ushintshele sono okuso. Wabala lapha abantu abakhonza izithombe nabahahayo. Uhaha ngilo uthi omunye umntwana uthenga ibhruku elisha, bhuti Chris ofisa ngathi ngabe ngelakho. Umntwana abantu uthenga imoto usofisa ngathi ngabe yakho. Umntwana abantu uthola umsebenzi ufisa ngathi ngabe nguwe oya interview. Uhaha inhliziyo yakhe ngaphandle. You're not going to heaven. Ngaleso sono leso. So then lama chamber asifanele sonke masingafuni ukukholwa wonke umuntu, but then i chamber ongena kuyo idetermine isono osenza kakhulu. Wonke umuntu emhlabeni unesono esimbambile angasuki kuso. Like le sono lesi osiyekayo bhuti Chris for a week and then you go back kuso. So addictive. Addicted kule sono. Usiyeka le sono 2 months, you go back kuleso sono futhi. Leso sono ke when you get to hell, that is the very sin edetermine your chamber ukuthi wena uzoshiselwa kuphi, ngoba besenzani, besine dominion, besidominator impilo yakho. Beza njalo ke le. Okay? Hayi, mangiqeda kubuka le ndaba yomlilo lapha. Kancane lapha phambili ka left kuba nje umnyango omkhulu njengesivalo segarage. Uwe ungakhuphuki ke njengevalo segarage. Uwe kona uthi bhu phansi. Kusuka intuli enkulu ziye phezulu. Kuphuma izinja lapha ezingu5 noma ezingu6. Angibali kahle. Ziza la waiting area. Lezi zinja maziza la waiting area. Bonke labantu abagcwele la mababona lezi zinja bathi nhla. Babe ziqhamuka lezi zinja ezingu5 noma ezingu6 laphana kule kamelo lazo. Ziza ke waiting area la sikhona khona. Labantu abaningi abala waiting area bathi mababona lezi zinja babaleka bonke bathi bhu bawushona emva labantu laba. Mina ke ngifika manje I was confused ukuthi kwenzakalani, ngaba ukugcina ukubaleka. Ngabalandela ke nami ngoba ngibona ukuthi kuyabalekwa. Now there's no escape in hell. You are just there. Lapha phela you don't awubaleki lapho lapha. Lezi zinja lezi zithi mazisibona sibaleka nalabo afethu esibaleka nabo, azange zisigijimise bhuti Chris. Zeza nje kancane zingajahi. Ingani ziyazi ukuthi asiyindawo. Sila. There was a wall behind us. Ziyazi ukuthi we're not going anywhere. There was a huge wall. Sithi masifika lapha kulobondo ngemuva, safika savimbeka sonke. Sema ke manje. Ziza nje slowly lezi zinja. Azisigadi. Lezi zinja lezi manje mangi-observe emlonyeni wazo kudrip igazi, like the fresh blood was dripping out of their mouth. Lisha legazi leli uyabona ukuthi liphuma kubanikazi balo manje. Li fresh. Mangi-observe lezi zinja lezi emlonyeni, they were having the body parts of the people. Lezi zinja ziphethe izandla zabantu, ziphethe imikhono yabantu, namanye ama organs abantu ngomlomo, ziza nawo la waiting area. That's why zivuza igazi. Manje uthi kuNkulunkulu kimi, mfana wami, uyayibona lezi zinja lezi? Ngithi yebo baba ngiyayibona. Uthi lezinja lezi ke njengoba uyibona nje zingena la waiting area ziphethe lezi zitho zabantu la emlonyeni, zivuza negazi. Umsebenzi wazo eziwenzayo ukungena la kule waiting area yesihogo time and time again. Wathi lezinja lezi azilali, azisuthi, azidinwa, azinjani, day and night zisebenza lento ezenzayo. Wathi mfana wami, le waiting area yesihogo le hlezi igcwele. It's always full of dying people from the world or from the earth. Wathi abantu bafa every second emhlabeni, abafuni ukukholwa. Wathi Mdu, anifuni kungizwa emhlabeni, anifuni ukukholwa. So for that particular reason, le waiting area le ihlezi igcwele abantu abafa njalo emhlabeni. Abantu bafa every second, every minute emhlabeni, hlala kugcwele. So lezi zinja lezi aziphumuli, but Chris. Wathi zifika la, wathi ke azithathi noma ngibani, mfana wami. Wangitshela kanje. Wathi ziyakhetha lezi zinja lezi. Ziyabazi ezibafunayo bese ziyakhetha. Wathi bese ziphumela nabo outside of the waiting area, ngale egcekeni ngaphandle. Wathi ke zifike zenzeni? Zibadle, zibamfamfathe, zibamfamfathe, zibamfamfathe. Mathi qeda ngabo, they come back again. Zizothatha abanye, ziyazi ukuthi the waiting area is already full. Manje ke akanginikanga kuNkulunkulu icriteria ukuthi lezinja zize zikhethe, zikhetha kanjani. Zasibuka ke emehlweni sonke lezinja ngalesikhathi lesi, zase ziyangikhetha, but Chris ke mina. Zangikhetha ke mina lezinja lezi, zase ziyangisondelela. Zone 5 noma zone 6 zangiqala. Oh, before zingiqala bekunetafula eline size nje enganga lembhede yasema clinic noma i-height, ubude bakhona, noma esibhedlela. Ngabaleka, ngagxuma, ngagibela kule tafula. Lezi zinja lezi, bazalwane, azange zihlupheke ukungithula phezulu. Zanwebeka, but Chris, ngikhuluma iqiniso, njengechaphisi. Zimise inyawo zazo zangemva phansi, zavele nje za stretch. Zaba zinde, zangithula lapha phezulu. Zabuya nami ngiphila. Manje ke zangiqala ngenyawo. Zonke zangiqala ngenyawo ngidla, zangiqala ngenyawo, zeza ngemlenze, zeze emathangeni. Ngithe mase ngibona ukuthi hayibo, lezi zinja ziyangiqeda mos lezi. Ngiyaphela phela mina. Sengisele ne-upper body kuphela. Lokhu manje konke kuphelile, zikudlile. Ngaphendula ikhanda, but Chris, ngathi hayi, kungcono lezi zinja ziqede ukungidla ngingaboni. Ngabuka emuva ngapha kulodonga olusemva kwami kuze zingiqede ngaphezulu ngingaboni. Now ngaphambi kokuba ngibuke emuva, nginesikhathi, bazalwane, ngifikile la sihogweni. Lokhu ngiqalile kuchaza. Nginesikhathi. Sonke lesikhathi lesi, but Chris, I was praying. Umthandazo wami ngisawazi namanje. Ngangilokhu ngithi, "Jesu Kristu, ndodana kaDavide, wozongikhipha, ngisesihogweni." Ngaze exactly into bengi angaze ngisho kunye lapha. Ngangilokhu Jesu lento ngangiyiphinda phinda lo mkhuleko lo. "Jesu Kristu, ndodana kaDavide, ngicela uzongikhipha, mina ngisesihogweni." Zange uJesu Kristu alibeke unyawo. Wangiyekela khona lapha. Now every time I prayed this prayer, labantu abalasihogweni abanye babeniki namakhanda, abanye benza nje ama gestures ukuthi usangene lo muntu lo. Mangibabuka ukuthi uNkulunkulu uyazi, mfana wami, why labantu banike namakhanda amakhuleka. Ngathi, "Why, baba?" Wathi, "It's because they know you are not allowed to pray here." Wathi, "Mdu, mfana wami, bonelanga lonke lokukhuleka emhlabeni, bonelanga lonke lokukholwa emhlabeni, but just because aningizwa." Wathi, "Manje ukhuleka kuphi? Endaweni e-wrong, awukho allowed ukukhuleka. That's why labantu bakubuka ukuthi ngathi uyahlanya uma ukhuleka, ngoba they know you are not allowed to pray in hell. Prayer is not allowed in hell." Manje mine le ekhaya kimi ngandlala ithawula nje limhlophe, ngalithenga esitolo, ngathengela uNkulunkulu. Every time ngiya kuye ngiyaguqa, because lithi izwi lakhe wonke amadolo ayoguqa nazo zonke ilimi ziyovuma uJesu Kristu inkosi. Le ncwadi yatholakala, bazalwane, in the book of Philippians, chapter 2 verse 10. So ngayithatha lapho, ngiyaguqa mina mangikhuleka kuloNkulunkulu. But for the first time esihogweni bathi ngingaguqi, bangitshela ukuthi ngikhuleke ngimile, just ngimise izandla zami nje ukuthi zime kanje, njengale emoji esisebenzisa laphana ko TikTok nakwamanye ama social media. Ngila ngabona khona, but Chris, ukuthi lapha you are as powerless as ever. Esihogweni uba useless, bazalwane, ngendlela eyisimanga. Ngithe there are no titles esihogweni. Esihogweni ayikho lento ukuthi unguMr, ungubani, ayikho lento. You are just a nobody laphana, u-useless, u-powerless ngendlela eyisimanga esihogweni. Ngabona lapho, bazalwane, mawufika lapha, but Chris, izandla zakho kunama screws la, bakushayela la, bakhipha ama screws la nangapha. Isandla sakho asiphakame esihogweni lokuthi uyakhomba, uyakhweba, uyaphusha, ayenzeki lento leyo. Upowerless. Izandla zalabantu engabathola esihogweni, bazalwane, zazibheke phansi, babe njengey'nkukhu, ziso njengey'nkukhu ey'nethiwe. Because you can't lift your finger there. Lapho powerless, but Chris, ngendlela esimanga awuphakamisi lutho. Ngatshelwa ke, ngabona ngani ukuthi upowerless? Kwathiwa kimi angikhuleke, izandla zami ngiyimise so. Manje kuthatha isecond kuphela ukuthi ngiyimise so, kodwa esihogweni, ngiyafakaza ngeqiniso bazalwane, kwathatha 15 to 20 minutes ukuphakamisa izandla so, but Chris, zazingaphakama. Gcineni ke zaphakama, ngakhuleka ke. Okay, sengikhulekile, ngiyabuyela ke manje, ngibuka emuva emirini, izinja ziyangidla ngapha. After some few minutes, man, mangithi ngiphendula ikhanda lami la to the waiting area again, there are no dogs, no people. Ayibo, I'm wondering, where are the people? Abantu abangaka bashonephi? Ziphi izinja bezingidla? Akunalutho, i-waiting area i-empty. Ayibo, when I was still wondering what was happening and what was going on, ngibona ama-teenager, abanye abafana nabo babe la ko-5, bala ko-16 17 years nge-age. Manje ke labafana laba bayamemeza, but Chris, bayamemeza, bayamemeza, bathi, "Ya, thina emhlabeni sarobha ubani nobani." Babiza amagama, exactly amagama, hayi ukuthi babefanekisela, babiza amagama abantu ababarobha emhlabeni. Mabaqeda lapho baphinda bathi, "Ya, futhi thina emhlabeni sabulala ubani nobani nobani." Bakhuluma amagama abantu abababulala emhlabeni, bababiza ngamagama labantu. Ngiyabezwa, ngiyababuka mina, abangiboni. Now, manifuna ukwazi bazalwane ukuthi bamemezelana izono zabo, go and refer in the book of Luke chapter 12. Uthi uJesu Christ, akukho okusitshekelwe okungayikwambulwa, akukho okusebumnyameni okungayikubekwa ekukhanyeni. Athi konke nikukhuluma nenikuhlebe emakamelweni enu kuyomenyezelwa phezu kwezindlu. Now it's a figure of speech. Wayengakhuluma uJesu Kristu lapho ngezindlu zethu zalamakhaya, ngoba sikaze sibone lamakhaya umuntu eme phezu kwendlu athi, "Ya, mina ngibulala ubani mina." Ayenzeki lento. So laphana ku Luke chapter 12, Jesus Christ was referring to hell. He was talking about hell, ukuthi when you get to hell, you're gonna scream your sins without anyone asking you. Esihogweni bazalwane, uyayimemeza izono zakho, abakuncengi, abakubuza, usuke ungakacelwa ukuthi zisho. You just scream your sins. Uyayimemeza izono zakho esihogweni ungakabuzwa. So uJesu Kristu wayekhuluma ngesihogo ukuthi, "Hayi bafana, ningawari, kule ndawo la izono zenu ziyomenyezelwa kuphi? Phezu kwezindlu." Kusesihogweni wonke. Esihogweni mawulapha, umuntu oseceleni kwakho uyamazi ukuthi ucabangani, uyamazi futhi ukuthi uyisola ngani khathasi emhlabeni. You can see their regrets, their thoughts, nawe kanjalo. Nothing is hidden esihogweni. Mawucabanga uyamemeza, they know ukuthi ucabangani, uthini, noma ngathi umlomo uvalile. Okunye ngikhohle kusho bazalwane, lo mlomo lo awusebenzi ku spirituality, but Chris, immediately ufa, they communicate to you telepathically. So telepathically njani? Whenever you look at somebody esihogweni and wondering and wondering, niya communicate. Akawuvula umlomo, you just know ukuthi uthini. Awuvula umlomo, they just know ukuthi uthini, ama worries akho, ama regrets akho asemhlabeni athini. That's how you communicate ezweni likamoya. Lo mlomo lo usala emzimbeni ofayo emhlabeni, awudingi ngale. Yonke into enzeka spiritually, like nje ngenqondo kanjalo, njengoba ngiyibekisa. That's how you communicate. And then bangibuka ke labafana, beza kimi bazongishaya. Ngabaleka, ngaphuma, ngafika ngaphandle kwe-waiting area la ngabona khona ukuthi there's no life laphana. Ngathi mangifika lapha, ngabona izindlu ezingo one room ngaphandle, zitshekile, zakhiwe ngodaka nangeyingodo iyintungu. Ngabuka ukuthi ziyawa mos izindlu lezi. Ngithi ngisacabanga leyo nto leyo, lezi nje abafethu ezinyamalele phakathi e-waiting area bezingidla, ngingaboni ukuthi zisithele zayaphi, zavumbuka phansi. They came from the ground ke manje njengombila, zamila izinja, enye lapha, enye lapha, enye lapha, zenza isekele kimi. Lezi zinja lezi zase ziyasondela. Ngulanga observe khona ukuthi lezi zinja lezi zingomama, kwakungezinja zabantu besifazane, ngoba zazinamabele. Amabele lezinja ayemade bafowethu, ayingamamitha mhlambe. Inja yayinamabele angu-2 meter. Le nja beyithi la, but amabele ayo asemuva ekudeni, ayayilandela, ahamba phansi. Zeza ke lezi zinja kimi, zenza isekeli kimi, zinamazinyo amade ukudlula imino yethu, abolile amazinyo akhona, abemade kakhulu. Lezi zinja ngikhulumile bazalwane ngathi zikhona laphana. If you go and refer emovini enesihloko esithi Resident Evil, i-actor omunye usesi abathi ngi-Alice. Mhlawumbe ino part 1 to part 4. Zikhona lezi zinja, I'm sure part 1 ma part 2 wakhona lezi zinja lezi. Mawufika laphana nje uzobona ku Resident Evil izinja ngayithola esihogweni. And then zikhona futhi kule movie ka Will Smith enesihloko esithi I'm Legend. Kulezo zinja lezo abelele phansi Will Smith kule scene azidubula lezinja zimjaha laphana. Lezi zinja lezi ngathi mangi observe abazalwane zaziyinyama ebovu ubhuti Chris njenge beef noma njenge pork. Kube wayibona wawungeke uphinde uyidle inyama ebovu. Lezi nja ngathi bazalwane zazike zathathwa zafakwa ebhodweni elikhulu, kwafakwa amanzi, zakoka, zaphekwa, zathi mase zivuthiwe zahluthwa isikhumba, zazingenaboya, zazingenasikhumba bazalwane, zazibovu ziyinyama and yet zaziphila, amazinyo amade zeza kimi ke zaphinde zangidla. Zithe mazingidla ngakhumbula amathi ayikhona emhlabeni, mina benginoNkulunkulu mosi, bengimkhonza, angithanda nami ngimthanda, how come ngizoxhashazwa izinja esihogweni? Ngaqala ngayiqalekisa lezi zinja egameni kaJesu Kristu, ngithi ke mina, "In the name of Jesus Christ of Nazareth." Mangisho njalo zibaleke lezi zinja, zidede, zingiyekele. Lento yenzeka 3 or 4 times ngisho njalo. Wathi uNkulunkulu, "Mfana wami, uyazi ukuthi why lezi zinja mawubiza igama likaJesu Kristu zibaleka?" Ngathi, "Indaba baba?" Wathi, "It's because igama lendodana yami lingaphezulu kwa wonke amanye amagama, ziyalazi lezi zinja. Net problem ulibiza endaweni wrong la kusekhaya kubo lezi zinja. Lezi zinja zenza i-assignment yazo, zithunyiwe ukuthi zekwenze lento ngoba nine anifuni ukukholwa emhlabeni, so awukwazi ukuthusa lezi zinja ngegama lendodana yami ngoba zenza umsebenzi wazo." Wathi futhi kimi uNkulunkulu leso sikhathi, "Mfana wami, uyabona ukuthi zonke izinto ozi-achieve emhlabeni azisizi la." Ngila ngabona khona abafethu ukuthi ngisagcizelela abazalwane, yonke into ayiwina emhlabeni ku spirit world ayisebenzi. Yonke into ayiwinile, esihlobo sami, ungafunda uze uyosithela, ufaka amajazi anhlobo nhlobo, ugraduate, ku wonderful lokho, siyakubongisa ngoba saya nathi ezikolweni, kuhle kakhulu. Kodwa ufune ngisho bazalwane, kusiza incosana lo Jesu Kristu uphethe ilist bafethu enamagama ethu sonke. Makalibiza igama lakho awuphiki, uyadlula emhlabeni, uyasuka emhlabeni. Kunemizi emihle ebenabantu yakhiwe kahle, namhlanje ivaliwe, ikhiwe eminyango, bafa abanikazi. Kuneyimoto eziningi ezinhle, sekwaze kwaphantsha amathaya, abanikazi bayishiya zemile. Ku spirit world azicount lezo zinto lezo. Manje abazalwane zisiza incosana. Wathi ke kimi uNkulunkulu, "Bhuti Chris, uyabona ukuthi izinto nazo emhlabeni azisizi la?" Ngathi, "Yebo baba, ngiyabona." Wathi, "Uyazini ukuthi futhi ungahlala ungabuyeli emzimbeni wakho emhlabeni?" I knew ukuthi I left my body embhedeni wami le kwami emhlabeni, ngingedwa la, umzimba wami ngushiye emhlabeni. Ngathi, "Ngiyazi baba." Wathi kimi uNkulunkulu, "Mfana wami, seningi kakhulu izinto ekufanele ngikukhombise la esihogweni." Ngangazi ukuthi ngase ngibone enough, ngangasafuni lutho. Ngila ngasho khona abazalwane kuNkulunkulu, ngathi, "Baba, ngibone enough for today." In a blink of an eye ngabe sengisembhedeni wami emhlabeni. Mangiphaphama embhedeni wami ngimanzi te la ngilele khona, kumanzi manzi manzi manzi, ngimanzi, ngiyakhala, inyembezi zehla nga4 ngapha, nga4 ngapha, ngijulukile. Umzimba wami wawufila lento enkuyo esihogweni yethu, awusele emhlabeni, ngimanzi. I was paralyzed bazalwane with fear, I'm telling you the truth. Mawune encounter nenda nesihogo la emhlabeni, mawubuya ufunda ukuthi emhlabeni wafika udayise zonke izinto zakho because yazi ukuthi ubuya kuphi. Ngendlela uNkulunkulu engambona anomusa ngakhona, ngangingadeserve kubuyiswa la, ngangideserve ukuhlala le, kodwa uNkulunkulu acebile ngesihawu nangomsa wangiletha. Now ngathi bangithinta iwashi eceleni kwe-headboard, ifoni yami. Mangithi ngikhanyisa ifoni ngibone lalithi 4 o'clock, ngabe uthi mhlambe ngihambe ngo-3 i-hour lonke ngile kulezi zinto engiyibonile nangendlela engihlale ngayo. Angikhoni kwehla embhedeni, amadolo bengathi awekho, bengathi inqonyiwe la ngendlela engangithuke ngakhona abazalwane. Ngangingakwazi. Wangigranta istrength uNkulunkulu wami, ngehla embhedeni, ngadondolozela, ngakokola, ngawashona ngalo kombhede la ngagqeba khona ithawula. I started praising him, giving the glory and the honor ngo-4 ekuseni, ngimemeza, ngimglorify uNkulunkulu wami omkhulu. Phela ngiyazi la ngibuya khona ukuthi kunjani. Ngiyamangala ukuthi ngami, ngathi mangivula amehlo ngibuka ukuthi ngami, ngathi, "Awu, thank God, ngiyazi la ngibuya khona ukuthi kunjani." Ngamdumisa uNkulunkulu nginjalo, ngaqeda, ngabuyela embhedeni. But Chris, ngithi mangifika embhedeni ngithi ngizama kwenza ini, ngikhweza ingothi, "uNkulunkulu, awulali, siyaxoxa la." Ngathi, "Khuluma baba, ngilalele." Wathi, "Ya, first thing mawufika emsebenzini wakho ubiza wonke amacolleague akho, uwatshele ukuthi usuka kuphi. Mawuqeda amacolleague akho uphuma ungena wonke amabandla, wonke amasonto. Le testimony akusiyo yakho, ngeyami. Phuma utshela bonke abantu." Athi, "Mfana wami, ngizakulungisa before you testify. Emhlabeni you have two different kinds of people, abantu abane wisdom noma abantu abahlakaniphile nabantu abayiwula, the foolish ones." Wathi una two wenhlobo zabantu. Wathi uzothi mawuthula lama testimony akho, abantu abahlakaniphile bazoshintsha impilo zabo ngaleso sikhathi. Wathi kodwa abantu abayilimi ungawari baza kuphikisa, ngeke bakulalele, bazokuphikisa more noma ungatestify kanjani. Wathi ungawari baya la usuka khona. Kodwa ngithini kuwe, hamba nabantu abahlakaniphile, jonga wena abantu abahlakaniphile uhambe nabo ngoba inhlobo ezimbili zabantu. Wathi mawuphuma ke ungene wonke amabandla la. Wathi ngifuna ukukutshela ngezono zenu. Bazalwane ngifuna ukusho uNkulunkulu wabala zonke izono nezami zayikhona. Kwakungasizo zakho kuphela sihlobo sami. Nezami wayibala ngabuka ukuthi ukhuluma ngisho nangezami engangicwile kuzo noma sengisindisiwe, ngikuzwa izono zami. Wathi uhamba utshela onke amabandla ukuthi ngiyanibona niyasonta lapha, nigcwele amasonto. Nigcwele izindlu zokusonta nisonta mahhala ninenhliziyo ezimbi nini. Wathi senizenzile zonke izono enginako ngani. Nina ninabantu ababoleka imali enkulu kini nina. Abakhonanga kuyiletha labantu. Wathi niyabazonda nibakhulumisa ngisho namanje. Kodwa niyakholwa. Wathi nina ninabantu ababoleka izinto ngaphandle kwemali eyinkulu kini, ama materials athile abangakhonanga kwaletha. Andizange nibaxolele up to this far. And yethi nithi niyakholwa. Wathi kunabantu engingabakhulumisini namakholwa nini. Ngiyanibuka. Wathi ngizanishisa mina mfana wami. Ngizanishisa nisonta amahhala lapha. Hamba utshele onke amabandla ukuthi abantu abaphenduke. Sukani ezonweni ngiyanibuka. Wathi abangakulaleli bazophambana nawe bayesihogweni la usuka khona. Hamba utestify ama testimony engizakupha wona ngawami akusiwo awakho. Kwakuyi testimony yami yokuqala leyo yokuya esihogweni bazalwane. Ngafika ke emsebenzini ngabiza istaff sami sokuqala ngoba zimbili sesingena ngo7 sesingena ngo8 ngabatshela labafethu abanye ke bakhushukelwa ngama high blood ngempela ngoba babethuka ngendlela esimanga ama high blood akhuphuka saze sabalungisa siba check ama high blood lawo ngase ngazama ukuthi ngibapha amaphilisi abanye kuhlisa lawo ma high blood bethukile ngendlela uNkulunkulu abenginika ngakhona encounter eyiqiniso abazalwane. Kwafika istaff sesibili ngo8 naso ngasitshela bathuka kakhulu abantwana bakithi. Ngase ngiyaphuma ngingena amabandla avuma ukuthi izwi kaNkulunkulu liqhame livame lifike kuwo kungabi ngokuhlakanipha kwami ngoba ku 1 Corinthians chapter 2 bazalwane uthi Apostle Paul kuze ukukholwa kwenu kungemi ngokuhlakanipha nangamandla abantu kodwa kube ngokuhlakanipha nangamandla kaMoya oNgcwele, which is why every time si refera yonke into kuMoya oNgcwele ngoba ama revelations are being revealed to us by the power of the Holy Spirit, hayi ngokwazi kwethu. So asifuni ukuthi ukukholwa kwenu bazalwane kume ngabhuti Mdu, kume ngabhuti Chris, kume ngabani. Cha, igospel akusiyo yethu, siyithathe kuJesu Kristu nangalomoya engcwele. Ngizawubuya ke bazalwane netestimony yami yesibili yokubuyela esihogweni la ngafakwa khona kwi section yama fornicators ngokulala ungakashadi, ngoba kuNkulunkulu there's no dating. Kepha iBhayibheli ngesandla sikaMpostoli Paul libiza le nto leyo ngokufeba. Noma ungathi wena une partner eyi1, as long as ungashadanga kufeba lokho, uzongena nezivalo esihogweni. Siyabonga kakhulu. Eish. Hey, bro, mntu sesisaba nokukubiza ku part 2. Sesisaba nokukubiza ku part 2. Ayizosibulala phela ku part 2. Okay, siyabonga kakhulu Pipi, sokubona ku part 2 ne. Yes. Yeah, sizokubona ku part 2. Otherwise on camera and sound as usual, I got my man James, and on my right I got my man Ganda. This is Daily Hustle. I go by the name Christmas. Wakunene ngwakamadonsela ngumthimande ngubhambulu ngabambili zeza nonina ekhakhoni nakamntambi. You see, I just acknowledge them and the guests and the electricity just came back now, James. Mara yazi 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 lo guest uyafornicator kwawona. But I prayed inside. Yeah, I prayed inside. Hayi siyabonga. Yeah, I prayed inside. Siyabonga azobuya ugesi sisiya. I also needed it. Mfethu kunini i-generator, so uma usekhaya uzozwa kunomsindo nyana mhlawumbe omncane ozowuzwa cause eyiphila ama mic ethu sawathengelwa. Yabona hey uNkulunkulu akaNkulunkulu lawa mic, so umsindo omunye awulezi. So kodwa Chris ngoba indlela engikhuleke ngayo ngaphakathi like khathi ukhuluma ngawo ngikhuleke like I was seeing even the transformer. I was like taking it from the transformer, putting it in my tubes until so that's what I saw when I prayed inside. Heavenly Father, please just fix that transformer. Okay, so you know, so I was waiting for it actually. Serious? I'm only saying it now because he did it. I was waiting for it. Praise the Lord. Kakhulu. Nezwa ke madoda. So mayebuya ke ngoba sine situation la but umdumo abantu abahlala nabo abantu abahlala nabantu yabo. So ufuna ishayeke le ungene. Hey ungene uyichaza ungasabi lutho. Yebo. Ungene kakhulu bahlale bengichomela abanye abafundi bathi baneyintombi. Sekuyisikhathi ke bafana sizwe ukuthi lokho enikwenzayo ngabe kulungile yini na. Hey, catch us on part 2. Catch us on part 2. James will be on sound and camera. Hey, I love part 2. Kulu. James will be on sound and camera as usual. And Ganda, it looks so sad, but it's okay, my friend. The part 2 is coming. Otherwise, what we are, James.